Inene ndiyakwenza indlela intlango. Amen. Masilibaleni bethunana. Masimcela uThixo sizisuse izinto ezenzeka kuthi. Amen. Ngokwalo xa sizigcinile apha ngaphakathi ukuthi uThixo akakwazi kwenza into entsha kuthi. Amen. Ngoba kusahleli laa nto indala apha kude ngaphakathi emzimbeni. Amen. So mayibe nokuphuma uThixo azokwazi ukufaka le nto intsha kuthi. Amen. Afuna uyifaka ikhona uThixo into afuna uyifaka. Amen. Akusahleli le nto ihleli apha ngaphakathi kuthi. Amen. Ingafuni ukusuka. Amen. Noba injani noba injani mayibe nokusuka bethu nani. Amen. Masimcele uThixo ayisuse. Amen. Masilibale ngezadlula ezenzekayo ezimpilweni zethu ezifemelini zethu. Amen. Masiziphose ngasemva sijongeni phambili ngoku. Jesus. Asibuyi mva sibheka phambili. Amen. Asinakwazi ubuya apho besuka khona ngoku. Amen. Sekufutshane ngaphambili. Jesus. Masenzeni loo nto. Amen. Uthi ndiyakuyenza indlela entlambo. Amen. Apho kungekho ndlela uthi uzawuyenza indlela. Amen. Noba kungavaleka uzayivula. Amen. Uye uzawuvula indlela akekho umntu ozayivula nguYesu ke uzayivula indlela bethu nani. Jesus. Uzawusivulela indlela. Amen. Akuzosoka ukuvalekile ngamaxesha onke. Amen. Uba sisusa le nto ingaphakathi apha kuthi. Amen. Izawuvuleka indlela. Jesus. Ngoba siyazi uba nasenilana nakumaSirayeli kwakungekho ndlela eleqwa nguFaro. Amen. Edibana nolwandle olukhulu endleleni. Amen. Ebhekabheka uba ukuthi kuza kwenzeka ntoni apha endleleni. Amen. Kunzima esithi nakumkhosi ufikile. Hey. Ubusikhubela nakwaFaro. Jesus. Kodwa uThixo wavele nguThixo. Amen. Wathi uMoses into lisesandleni wathi yintonga. Amen. Wathi vula indlela ngapha elwandle. Kwavuleka wela amaSirayeli. Amen. Angawela kumhlaba owomileyo bethu nani. Amen. Wathi awugqiba ukuwela amaSirayeli wawubuyisela uThixo amanzi akhe. Jesus. Angena onke amayiphutha. Amen. Abe nokutshona neenqwelo zokulwa zawo. Uba Amen. sinokuhlala kuye. Sinokuhlala kuye ngenene nangenyaniso. Jesus. Into athi masizenze bethu nasizenze. Amen. Kuza kwenzeka bethu nana Amen. ngegama likaYesu Kristu waseNazareth. Amen. Singamthandabuzi xa ithethile into uThixo uyayenza. Amen. Singathi akazuyenza uza kuyenza. Amen. Phiki masiphikiseni uzawuyenza into. Jesus. Izawuba khona indlela nemilambo enkangala. Lapho ungekho mlambo khona uzawuba khona umlambo uzawuvula. Amen. Uba kusavalekile lo mzuzu kuzawuvuleka. Amen. And ndiba nethemba uthi kuzasizavula indlela kum. Amen. Ungathi ayizokuvula kuvalekile suphikisa mani ithi Amen. Uyayivuma uThixo indlela yam. And ndiyayibona ndiyempumelelweni. Jesus. Emsebenzini wakho sisithi ndiyangena ngomso Nkosi. Amen. Uzawungena ngegama likaYesu Kristu waseNazareth. Amen. Uzayivula le ndlela yakho ungene emsebenzini. Jesus. Uzakuphangela nawe. Amen. Umntwana wakhe mos. Amen. Ngowakhe sonke singabakhe kule ndawo. Amen. Akukho nanye azamyekelela ukungena kule ndawo. Jesus. Eve ubunzima. Amen. Thatha mfundisi Nkosi. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Hallelujah. Amen. Simqhwabele izandla ngegama kaYesu. Hallelujah. Amen. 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 Na uyicela phambi nyawo zombili khupha umnikelo wakho ngegama likaYesu. Hallelujah. Amen. Hallelujah. In the name of Jesus, unyawo zakho zombili.